Namhlanje ngenzi lutho ngiyayidlela nje funa ngibuke ngidla ubhuti ayanda lapho ayinamndlelayo ngikazi ukuthi mhlawumbe ngingangena ke ngiqala i-topic but nje mina ngiyadla nje akakhulu uthetheni awusho nokuthi udla nathi zero man ayithini mhlawumbe abaphakathi ke sebengaqala i-topic kodwa ngiyadla nje mhlawumbe singabuka mina ngidla Maria Clemens la. Ona zero inkinga. Angizwa njalo ayikhali ifoni angizwa la noma angizwa. Angenisho ayazi. Mara. Maria Clemens la. Owethu. Elokhuzana epipeline and yabona. Ngiyahlana owethu epipeline lapha. But ke man ufuna uqala topic ngayikala. Oh, sana la. Moderate. Mhlawumbe ne-legend apha epipeline selibuya futhi uba owenu lo nisifana naye nje kodwa la we-content Yeah, always zero inkinga. oh sure nangu-moderator Sanibonani. hello Ninjani? siyaphila kunjani Ngiyaphila. Siyaphila linjani? Uziro unibizele ukuthi nimbone nje edla nami angazi ngithola i-notification ngalibizo but yazini eziro Weka kuhlo. uyivalile imic. Uziri yanimithana ne? Ufuna nimbuke edla. Zero. Bakafuna ukuthi simhluphe. Imagine. manje usibizelani angafuni simhluphe usibizelani Makazana iqiniso shame. Hayi lo lapho nje. ayuzini yasho Zero dlala le. Hayi. Chifo ke inxoxo umzulo njani odla nge-fork and knife ngale ezandla. umzulo njani odla nge-fork and knife It's 2026. Yeah, shame. Sengumlungu lo. Zilo sungumlungu kathesi ne? cabanga Namiyaka nje uzini. Athi fork and knife azizwise. hayibo ijongo lidla ngesandla Hayi. ijongo lidla ngesandla man hawu Ngithi nenyama enhloko sesoyidla ngefork and knife. phela ngikasini bafikathini ngeke phela So ikhona ke office ukuba ne topic because uzero khohlwane yena. Uzolibele enbuka nje kuphela. Nidisturb iPC yakhe tu. Uyena udisturb iPC yabantu ngeke akakwazi ukuthi engavula nje live abantu bele. Le notification ingibiza ngikude kanjani? yazi mina ngile ngagcuma ngathi uzero phela seziyakhala phela manje akuphela uyadla Imloyo ngithi yazini yashisa Sibuye thina sisithi uzero ule story siza ukuthi uthini uzile inkinga but yazini first Yazidlela. story sisha.
Inyaka Hayi nomusha. ayikho phela ningasiqala isitori unyaka omusha for sure baningi abantu abafuna ukushare comment section nakhona bakhona bengaqala something. lapha ngibuza ungarespondi angibuza unomsindo angikhona ngithi nje yodwa ividiyo yakhe ya-trend uziwo la khona sazokhuluma kunabantu indaba yakho kuphela Ividiyo kabani etrendayo? nesandla kuso. Ividiyo kabani etrendayo 0. Oh my god. Uthe khona ividiyo etrendayo. 0 idla ngesandla ndoda hayi ngifoke knife hawu kanti unjani kanti Uyogeza nini izandla ngoba kwamla sule ngeSaviet. Hayi cha nami ngingadla ngezandla nje ijongo impela hayi. hawu ijongo lidla ngesandla hawu Yebo nje lenyama engakayishaya lapha. sekazenza umlungu manje sokushaya Nazo nadala u0 ngempela senzonaka yena. Akazenzi umlungu hawu. Ah, the truth is our shit. Amara yakutshela ngithi akazenzi umlungu. Mhlambe phela. Angithi ngintshela ukuthi inyama enhloko nathi sesiyidla ngefork and knife ngoba zero. kahle thandeka ifork and knife hayi bukahle Yebo. hayi Ngolisa amazipho phela. Fana cabe nje lapha yabona ukusamele adlale ngezinyo lapha. hayibo fork and knife namazinyo namazipho kuhlangana apha manje Angithi inyama enhloko manje izongcolisa amazipho sesiyidla ngefork and knife. uyaphi namazipho enyameni enhloko Hawu. Ke wena uzolidla kanjani ke Manje sesincisha izinto ezimnandi ngenxa yokuthi sifaka amazipho. dlela endlini ke singakuboni Futhi ngifuna ukudla nani ngizon invite. Uthande. Uyayibona inyama eshow 0 futhi ngakanani? lo muntu akadli uyachwenza Akakadli lutho phela la. lo muntu akadli lo muntu kumele ahlafuna inyama kudliwa inyama kahle nje Ithambo lisale lodwa. uyayiva ke ngabe hawu Nangoye ngathi uyasizwa kancane nangu sengena ngesandla ke manje. hawu Hayi pressure engaka guys. Uyasizwa kanti kune feeling emtshelayo. I think D12. Nangu ke segeza izandla ke engathi usebenza ke manje. mina ngingathanda kunento Nakuyancena shona. Angisazi. Zalokhu sezizandla ugezelani izandla akiwe empompini bafa akiwe empompini Ke ngamithu. hey myself Ni hao, iyalunga la. Ngiyayithola. thandeka mina Yebo. hayibo mina yazi ngisacaka ukuthi udla inyama enhloko ngezandla ezinamazipho Khona engibhizi ngayo la. Uziko naye Yeah, sesisuthi kathesi manje. mina ngizohlulwa yini ukudla ipapa ngefork and knife. Bize mase topic ke ngoba nisabhizi no0 njalo. okay cala ke topic eswazikazi Mina ne topic ngihlezi ngiqala ama topic wena ngiyaqala ukubona kule panel qala I topic. ngicela nje ukahle kahle kunento bengilo engike ngayibheka mina abo manje le ukahle kahle imayelana naleli gama ukuthi bengihleli ngizibuza ngegama elithi Natal ukuthi kahle kahle chaza ukuthini yabo so ukuthola kwami nje chaza izinto hayibo la noma swazikazi athi I have to go. Sesoqhubeka mase ngifike endlini. I have to go. Bye. I have to go. Soqhubeka mase ngifike endlini. Bye.